Mamela, lithi iBhayibheli, uJakobe ubiza amadodana akhe, uwahlalisa phansi, uthi, "Wozani nginitshele ngekuzokwenzeka kusasa, ngizonikeza izibusiso," ngoba isibusiso besihlala emntwini omdala kuqala. Mayithe, "Mntanami, God bless you," nawe ubusizwa kunento oyiphethe. Wabiza amadodana akhe onke, wawahlalisa phansi, ngoba ufuna uwatshela okuzokwenzeka kusasa. Wawabiza wonke, wawabiza oReuben, wawabiza oSimeon, wawabiza oEsau, wawabiza oDan, wabahlalisa phansi. Mayiqeda uthi, "Wena Reuben, as umntana wami wokuqala, wena uzophatha umhlaba wonke." Akhuphuke aye kwaSimeon, athi, "Simeon, your brothers will worship you." Akhuphuke aye ko-Isaac, abablesse. Ingathi whenever ubaba bebablessile, wayelokhu esithi, "Baba, I receive." Ahlale phansi, aphinde abless omunye, aloke esithi, "Baba, I receive." Aye kuDan, aloke naye sithi, "I receive." But attention yami ifike yahlala mayifika la kuGadi. Bonke uthe bazobusiseka, mayifika kuGadi, ufike wathi, "Wena Gadi, mntanami, uzohlupheka." Wathi, "Wena Gadi, mntanami, uzothwala kanzima." Wathi, "Wena Gadi, mntanami, abantu bazobukisa, bazohlekisa ngawe." Wathi, "Wena Gadi, eyakhe isibusiso, ezabanye mazivela indlela mayisehla," wathi, "esakho sivela indlela mayikhuphuka." Wathi, "Abantu mabeshayelwa izandla, wena uzoshaywa ngezandla." Wathi, "Abantu mabeqala u2024 ngama cricket," wathi, "wena uzoqala ngeinyembezi." Wathi, "Wena Gadi, usazothwala kanzima." Wathi, "Wena Gadi, I love you, but usazohlupheka, mntanami." But wathi, "Ekugcineni, Gadi, uzohleka. Ekugcineni, Gadi, uzophila kahle, but ekuqaleni uzokhala, Gadi. Kade ekuqaleni abantu bazokushiya, kade ekuqaleni abantu bazokuflathela, kade ekuqaleni abantu bazokuphika, kade ekuqaleni abantu bazokubetraya, kade ekuqaleni uzofelwa ngama-relationship, kade ekuqaleni wena uzogulelwa ngabantwana, kade ekuqaleni uzofelwa i-relationship, but ekugcineni, Gadi, Gadi, ekugcineni uzofila ingathi awubusiswanga, Gadi, but ubusisiwe. Eyakho iblessing ayifani abanye abantu. Abanye abantu bavele bahleke, but eyakho ivela after iy'nyembezi, Gadi, ekugcineni." Wathi, "Wena Gadi, mntanami, uzo and ngiya-imagine uGadi ngaleso sikhathi ebefeel ngathi, you know what, ubaba wayebusisa labantu bonke, mayiqeda kim azoqala ngecurse, athi, 'Gadi, ngilinde. Gadi, mntanami, wena uzohlupheka. Eyakho iblessing ivela indlela mayikhuphuka. Eyakho iblessing ivela abantu mase bekushiyile. Eyakho iblessing ivela abantu mase kuphikile, and uzofeel ingathi ayo blessing, uzofeel ingathi awubusiswanga, kanti ubusisiwe, Gadi, ekugcineni. Mawunokwazi ubekezela, Gadi, ekugcineni, Gadi, ekugcineni izitha zizogijima emveni kwakho, but ekugcineni uzosinqoba, Gadi. Yabona la ekuqaleni bazohlekisa ngawe, uzofeel ingathi imithandazo ayiphumeleli, but ekugcineni, my son, ekugcineni, mntanami." Asifani i-blessing zethu ke. Unozifeel ingathi awubusiswanga, kanti ubusisiwe. Unozifeel ingathi imithandazo ayizwakali, kanti iyezwakala. Uqale ngoReuben, wababusisa, wabatshela into abazozizwa, wade washaya isifuba, wathi, "Mina Reuben, wena Reuben ngumntana wami wokuqala." Sakuzwa, babubusisa abantwana. Mawufika kuGadi, awuqali ngeblessing, uqala ngepain, but ugcina ngeblessing. Gadi, uzofeel ngathi, mntanami, uNkulunkulu ukushiyile. Gadi, uzofeel ngathi wena uNkulunkulu akakunaki, but Gadi, uzonqoba ekugcineni. Sanibonani.